Zobakolela Zibakolele Zibakolele Aye Wakolela Zobakolela Haukwate Zibakolele Zibakolele Zobakolela Zobakolela Zibakolele Zibakolele Zobakolela Zobakolela Zibakolele Zibakolele Ayeye Mkampondo ayeye Ayeye Fasimba ayeye Ayeye Ngegwane ayeye Ayeye Ngamzana ayeye Ayeye Ndakubo ayeye Ayeye Mevamhlophe ayeye Bapha baseyitendeni Bapha basenqoleni Bapha banomyaka Ayeye Mkhicho ayeye Ito Is that the one? Ingoba lensizwa yaba negalelo elikhulu ekuthenini namhlanje ngibe lokhuzane nguyena. Ngifisa ukungena emculweni ngafona lensizwa yayiseyijela buthongo. Yayishiya inamba yayo emoyeni. Ngaxhumana nayo kuze kube namhlanje. Ngila engikhona kusefuthi neSunday school ingakho ngizomeseka namhlanje emcimbini omuhle athe wawenza. Ake nibukele ngigcwele kanjani bafowethu kanjani inhlobo. Lejabulele ekhaya ke eyokuqala kulonyaka siyethemba ngonyaka ozayo izobe inabaxhasi. Ake lejabulele ekhaya music festival yeah. Oh wetofuzile wenze njani. Alatoya ngiyakuthanda ngane yabantu. Latoya sengulile manje akusefani nale yamnyama. Yeah.
khona sanibonani ayetha fuzila yeye ayembalele yeye ayendanguma yeye veluko Hamtatilo sozima Velukole miza Hamtatilo sozima Uboto ya kala pemwe Uboto ya kala pemwe Tano ya choka pemwe Ngizocela ukubingelela nje wonke umuntu othathele lithuba ukuthi abuke le video. Ngivuzile lo owakwamchunu la eShowe eMpangeni indawo zami zonke lezo. Sila njengamanje eNcekwane kwaBhuquza eBridge eMhlathuzi. Ngisungule lo mcimbi ongoqala kulonyaka njengoba kuyi1 zika January ku2020 engubiza ngejabulele ekhaya Music Festival. Ngalo mcimbi inhloso yami enkulu bekuwukuthi abantu bangakithi emakhaya bayeke ukuya endaweni ezikude beyojabulela khona beshiye indawo yakithi nayo eyigugu kuthina. So bengibakhombisa ukuthi ukungayile kude akusho ukuthi ngeke uzojabule emawula. Ingakho ke ngithe ijabulele ekhaya Music Festival siphinde futhi ngalo mcimbi sizokuhlukumezela ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Sithi phansi ngokuhlukunyezwa abantu besifazane sigqugqumezele nabantu ukuthi abangashayeli bephuzile. Uphuzo oludakayo alihlangani nemoto. Siphinde futhi sigqugquzele ukuthi akungabulawa abantu abaphila nebala elimhlophe njengoba kuke kwayinsakavukela ekugcineni ukulahleka kwalabantu kuthiwa benza imithi nani. So siyakhuza kuleso sihlava leso ayikho leyo nto ayenzeki. So ke namhlanje ngijabule kakhulu ukubona abantu bephume ngobuningi kanje ngiwenza lo mcimbi ngingaxhasiwe ngamema amaciko amakhulu okhuzani omajota bafika ngamema oqhosha ongakafiki njengamanje ngicabanga ukuthi uzofika ehambeni kwesikhathi bafika bajabulisa abantu bajabula kakhulu. Ngiyabonga kakhulu khuzani ngibonge kumajota ngibonge nakwinkampani insika yethonga okuyiyona esithwebulela lo mcimbi namhlanje ngithi ikhule ize ikhokobe idlondlobale ibe inkampani enkulu eminyakeni emibili ezayo njengalo mcimbi njengoba sikhula sonke. Ngiphinde ngibonge futhi uSiphawa kaDuma umphathi weLwandle Entertainment okuyiyona esixhase ngesound esezingeni eliphezulu njengoba umsindo uzwakala umuhle kangaka namaciko eperformer ejabule ukuthi umsindo uhlangene. Ngilindele ukuthi ikhule kakhulu and ukukhula kwayo angifisi ukuyisusa kule ndawo ngoba le ndawo le ngiyithatha njengendawo eyigugu mina inamanzi ipholile. So ngithe angiyisebenzise ukuthi kube yiyona ndawo esizophola kuyo nge1 January and isifiso sami esikhulu ukuthi omasipala bengenelele mabebona iciko lasendaweni ngoba lokhu kukhuphula igama lendawo yangakithi. So omasipala ngiyafisa ukuthi bangenelele mangicela uxhaso bewuxhase lo mcimbi ukhule udlondlobale uye phambili. Ngikwazi ukumema nomeya namakhansela ngonyaka ozayo nge1 January 2021 ukuthi bebe khona bezozibonela futhi befake nesandla. Outside.
Thank you.